Kodwa-ke lokho akukunikeza i-right ukuthi ungamhloniphi umalume. Awusiqedile ngani isikole? Umalume ukuvimba ngani? Why unqane ugeze uye esikoleni ka-grade 10 wanquma umalume uzokubona? Hayi nqina ukuthi umalume uzongigeza phambi kwakhe. Wanqamana ukuyeka isikole kunokuthi ugeze? Uye esikoleni? Ngicela ngishiye phansi. Mhlawumbe ngizama amatoki base mhlawumbe ngiqeda lezi zinto engizenzayo. Uzowathatha apha amatoki ungafundile? Inkinga ilapho-ke amatoki. Funa umuntu osebenzile. Phinde ngithatha le thuba ngikubingelele ngikwamukele mbukeli we-Black Life TV kwisiqephu sethu esithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Kulolu daba-ke kulomndeni-ke ngibiziwe futhi rather angazi ngididiswa yini yabo nje uDecember festive season kuningi kuyaphithiza amakhaladina left right and center angazi ngenze njani. Angasimoshika isikhathi bafowethu angithathe le thuba ngibingelele ubhuti sethu kwami sawubona bhuti njani? Njani ma? Ngiyaphila baba. Ngu-Ayanda ngakwaZulu. Nginenkinga la. Udadewethu usashona manje wangishiya nengane. So isikhulile na 23 years. Intombazana. Ayilala ekhaya ihamba wonke ama-joint iyaphuza abantu bangitshela iphuza ngapha nangapha. Iyajola yenza yonke into uma ngikhuluma nayo ivele isizongibopha. And nginomama lapha ekhaya usekhubazekile. So kugcina kuze kuphoqa omakhelwane besizwe ungayikho ngoba yona ekhaya ifike izodwa ngithatha izinto. Kumele nje so angisazi ukuthi kufanele senze khona kuyikona ngizothetha. Success. Ima washona uma wife? Angisashona. So isiqedile isikole matric mhlawumbe? Ayiqedanga yagcina ka-8. Menikhuzi thini? Ayizwa lutho. Manje phela uhulumeni wayigunyaza ukuthi ngabusashaya uyishaya tshela ngomlomo utshentshe uyithandayo. Mfethu. Manje angisazi senze kanjani ngoba iyahluka iyangiphoqa nje endaweni. Mhlawumbe neminyaka mingakhi bhuti wami? Ina-23. Usena 23 manje? Usemdala lowo muntu. Manje utshola kanjani ena-23 enganawo umatric efunda grade 10? Angazi mina ngizosini utshwala sebuphuzwayo emazweni. Hayi yeke leyo nama-drugs. Nama-drugs baphela ngasezomshintsho. Kahle uzoshintsha uhamba usuyahamba isonto lonke musu uyabuza into ayithandayo. Sazi. Bukele Black Life TV ubhuti ubike udaba lakhe uyalibeka la eThebeni ukuthi uhloshwe nganadade abongasekho emhlabeni okubhlungu kakhulu noma wakhe ubhuti usewakhubazeka so usekhulile. Inkinga yakhe ingane ayikhuzeki yenza zonke izinto yagcina esikoleni ka-grade 10 okumhlungu kakhulu ayinasho matric ina 23 years of age ayikhuzeki usaba ngisho ukishaya ngoba ekhuluma naye noma ethethisa imthembisa ukuthi izombopha mayishaya kodwa ayibona ukuthi yaphuma esandleni so ukuze lengane angagcina ingcwabile maduzane ngicela sina Black Life TV ukuthi singenele sisize simsize sibone ukuthi singaphuma kanjani isisombululo. Ngicela ukuthi ngimbize umntwana asondele emva kwalokho sizwe ngayo ukuthi ngempela lezi zinto azenzayo zenziswa yini. Mhlawumbe ngicabanga simfice high esoba umuntu onjani. Namhlanje nje ngokumbona kwakho. Ngibona esifule phela kodwa ngicabanga ukuthi ngizomuzwa nje nani abantu abasengihlule nje ngisawazi isho umchazi. Khathazile. Sengikhathaza kakhulu. Akangasikhathazi ke sonke. Asamenza umlando umntwana. Wo lamzala waphinda kwenzeka futhi sikulethela indathane special kwizimpande zama-Africa Traditional Pharmacy. Thola wonke ama-products ngesaphulelo esingafika ku-350 sibala isiwasho, isikhafulo, isibambelelo, izinyembezi zomntwana namanye ama-products. Wonke lama-products uwathola ngo-350 i-products ngayinye bese ungakhohlwa ukusitholela i-gambling combo ngamanani aphansi i-1000 rand nje kuphela. Ungakhohlwa special zizoba khona kuze kube umhla ka-1 January. Yenza okulungile ufake i-order namhlanje ku-062 219 7748 noma uze pharmacy ku-shop number 87 Queen Street eThekwini. Ungakhohlwa imbila yaswela umsila ngokuyalezela walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi emvelo ukukulapha. Bingelele mbukelo Black Life TV kwisiqephu sesithi izinkinga zomndeni. Kade sisihlalile ke nobhuti omdala wachaza udaba lakhe ukuthi unenkinga abhekene nayo ngengane kadadewabo kodwa ke sesasizama ukuthola ingane esisondeze sizwe ngayo ukuthi mhlawumbe iyahlupha noma ubhuti uyiqambela amanga umalume
Yabo nomalume phela sebedume kabi manje thina sakhula sinomalume basigada abasinakekelayo babengasithinta-thinta. Mhlawumpe ubona ngathi khonto enjalo kodwa mina lo ngimbukayo ngibona ngathi ulo malume esasinabo kudala esakhula nabo. Hhayi laba bamanje asebebheda. Laba abakudala babe very worried ngathi bebe very protective. Bebengafuni ngisho umfana simise emgaqweni. Laba bethe sinabo-ke thina sebakhula. Laba abathintanayo ilaba ama-2K abafike nje ngey'khathi zomlilo, ngey'khathi zokubhubha kwezwe. Anyways, asingazimosha isikhathi ngicela ubingele lesi somncane la eduzane sabona unjani? Sawubona, yebo. Igama lami ngu-Anele Sibongwa KwaZulu. Ya maZulu. Yebo. Ngibiza ubhuti indaba khona ufuna ukusho uyazi uzowenzani? Awazi. Kawungitshele mami uphuma Uma usekhaya uyagula. Okuzalayo? Yebo, sewashona. Ugogo lo sekhaya. Yebo. Umalume uyamazi angithi lo seduze kwami. Yebo, umalume wami. Uthi ave kuthanda shame uyakwazi lokho angithi. Yebo. Buyaba esikoleni. Ungitshela ukuthi una 23 usuno-matric ufuna ukuya varsity next year. Yebo, manje kunjalo. Ke manje ekhaya siyahlupheka kuney'nkinga. Kuney'nkinga nje ey'ningi. Ngoba nje ekhaya hlala ku-one room yabo. Manje umalume umdala umalume. Manje mina nami sengikhulile. Manje ngeke ngigeze phambi kwamalume. Manje umalume ngizocabanga mhlawumbe khona azongenza yona yabo into leyo. Awuthi vele nami ngithathele isinqumo sami ngiye ngiyiphumele. Hambe indlela zami. Ngiyobona ukuthi yabo nami ngenze njani. Mhlawumbe ngiyophuza, ngiqome la ngiqoma khona. Bekuthi mhlawumbe kuyaqomeka. Nami angazi ukuthi Uma ulalaphi njengoba indlu iyodwa. dala khona lapha embhedeni soba uthuba simalume lapha. So malume akwazi ukuphuma umugezi? Uphela uyabhema semdala, uyabhema. Akamdala lo bhuti lo. Usho lo bhuti lo? Umdala kumina. Manje angakwazi kodwa ukuphuma. Bra wami awuchazelele ngane mfethu ngathi wayi manje iy'bhemele. Uyayibona nje sina kodwa-ke ngoba isho kanjalo ngoba kumina yazi nje ngibona nje into engazizwa. Nama ngizizwa lento engishoyo. Ngizokwenza kanjani mhlampe ngiyishiye lapha endlini lapha ngibuye ngiphumele nomsebenzi isikhathi esiningi ngigesi Sure. mhlampe ngizokwenza kanjani ukuthi ngiyishiye-ke mhlampe lapha endlini ngoba phela umuntu ohambayo uma ngeke zabe suku. Noma mhlambe kufanele ngizame ukufunela umqashi oseduze nami ngilo ngigada ngisazi ukuthi mhlambe. Wena ungayifunela umqasho lebugada uma mhlawumbe ngathi noma unganweba ngoba khona amatoho akhona ufaka omunye one room lapha egcekeni. Yabo and kodwa-ke lokho akukunikeza i-right ukuthi ungamhloniphi umalume. Awusiqedile ngani isikole? Umalume ukuvimba ngani? Waye unqane ugeze uye esikoleni ka-grade 10 wanqwe umalume uzokubona? Hayi nqina ukuthi umalume uzongigeza phambi kwakhe. Wanqamana ukuyeka isikole kunokuthi ugeze? Uye esikoleni? Yebo, ngicela ngishiye phansi. Mhlawumbe ngizama amatoki base mhlawumbe ngiqeda lezi zinto engizenzayo. Uzowathatha amatoho ungafundile? Inkinga ilapho-ke amatoki. Kunomuntu osebenzile. Manje pho ithini i-plan una 23 ugcine ka-standard 8 Hayi mhlawumbe yabo manje sengizozama ukushintsha. uzoshintshiswa yini manje? Ngishintshe manje ngihlale ekhaya ngenze into eyi-right lapha ekhaya futhi ngibuye nasesikoleni. Ngibuyele esikoleni ngifunde nje ngibuyele esikoleni. U-right kodwa manje? Yebo, sengi-right. Ngisabhema ngibhema kuqala manje ngisabhema. Obhemani? Insango yonke le damisi amawunga. Ngempela? Yebo yabo manje sengibuyele sengizoba right. Sengibuyele esikoleni angisabhemi sengi-right nje. Sengi-right angisabhemi. Usuphuza kuphela? Sengiyaphuza ngalezo y'nsuku futhi. Bebukho bebungekho abukho-ke. Awuyena umuntu osebufuna njengasekuqaleni? Yebo akusafani njengakuqala. Sengingcono. Ukushona kwama wakho akuhlumeza kangakanani? Washona neminyaka mhlawumbe if I may ask? Angishona mhlawumbe ngina-6. So mazi nje. Ngisamncane angimazi kahle hle. So wazi lo ma okhona ukuthi uma? Ngazi ukuthi uma wami. Naye wangitshela ukuthi mntanami uma wakho ongizala sewashona. Nami ngi-understand-ke. Wathi kodwa umina uma wakho njengamanje. Ngi-understand-a lokho angitshela khona. So wasuyamgolozela ukuthi uqede isikole? Ngamgolozela. Nomalume amgolozela? Ngangigolozela nomalume ngoba ngangidla ama-drugs. Uyazi malume asawadla ama-drugs? Sele wahamba lisale indawo Rehab. wabuye sengcono sewehlisiwe ngoba phela usuyawadla mhlawumbe sengaba nakho ushiwa uma sesawadla wona ngaba ngibona nje bengizomthola isikwazi simsole nje.
So uzizwa kanjani malume mezizwa kanje ngawe manje? Hayi malume ngizizwa ngijabulile. Jabuliswa ukuthi ubizele i-TV. Hayi malume ngiyaxolisa ukuthi ungibizele labantu laba. Hayi bo ithini abantu lapha? Abake Betclark ngiyaxolisa malume ukuthi ungibizele bona. Ngeke ngiphinde malume sobambisana ngoba njengoba nogogo nje gula sobambisana siqhubekele phambili singalahlani. Uzizwa kanjani malume echazele isisomncane? Hayi ngizizwa ngijabule kakhulu ngikubonga kakhulu namazakhe ngithemba ukuthi yonke into izohamba izosho njengoba esho. Uyamthemba kodwa? Okay, emva ko-rehab wabathola ocwepheshe like ama-therapist, ama-psychologist after ubuya khona bakunikeza? Umalume wangizamela umalume. Umalume mfethu usuka kude nawe kuzama mfethu. Wangizamela hayi agcine sengiright bengilanda abangani betha sihambeni siyobhema siphuze. Ngibatshela ukuthi hayi sinomalume sesiright man. Malume ukulandela abanye abantu abazongilapha. Ngisabhema manje angisenze lutho. Sengibhangane noma lapha endlini logulayo. Bathi abanganayo yikho-ke inkinga. Ngathi mina hayi hambani nandohlala la ekhaya nomalume. Sagcina sesiright nomalume noma wethu. Ngasi malume soqedile umsebenzi wethu we can now go ngoba ngicasi nawe we can now leave ngoba nawe usuzwile ukuthi use-right usisi. So buya siwenze i-follow up simcheck ukuthi usa-right yini. Konke lokho akushilo sazoqhubeka ngendlela. Thank you so much. Sandra sami siyabonga kakhulu. Malume hlala phansi it's fine zosukumeze show. Ngithi mina kanjena siyabonga kakhulu nawe mfethu ukuthi ikhombisa ukuthi uyibonile izinto ezirongo ozenzile ushitshile. Next year uyangithembisa ukuthi ubuyele esikoleni ngoba vele usamncane ubuke kumncane. Next year ngiyabuyela esikoleni. Mina malume sami lapha siyobheka ikhaya ezikoleni ukuthi sisakhona yini. Ngempela ngiyafisa. Uma ukuthi awusithola ungifonele yezo uzoshiya inamba yami. Sharp watch. Anyways, izile imbukelo yeBlack Life TV umalume bekudaba lakhe ngomshana wakhe amthanda kakhulu kodwa ke ukhombisile umshana ukuthi umalume kade ayizama ukumsiza wamisa nako rehab waphinde wamzamela nama psychologist ukuze izinto zakhe ihlangane nawe uyayibona amaphutha akhe awenzele before hopefully nawe ezumzali uzokwazi ukuthi ingane yakho ukuthi idla ama drugs noma content engekho right zama ukutholela usizo la ungathola khona and it is ukusithola thina uvela ubhalele khona la ka Black Life TV or ufonele inamba ekhona la ku screen ukuze sikwazi ukuthi sibuke udaba lakho ngoba ngiyazi baningi nonke niyabhala abanye baze bayang-DM abafethu befuna ukuthi sibasize sifike endaweni abakuzona bafethu siyayibona inkinga zenu it's just that kuningi kakhulu sizama ngawo wonke amandla ukuthi siqale la eqaleni ukuze singanijombi yabo uthola umunye usizo ofike kagcina nje lo omunye kada elifunile usizo kodwa ke sizolebe kancane kancane sizama ukunisiza sesifela siyakhona mina ngene makasela ngithanda ibhadi please make sure you do subscribe like share and comment I'm out ngithanda ibhadi Merry Christmas.